أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Ngivule la Suratul Maida chapter 5. Sahluko 5 kwi Holy Quran. Iverse engikhuluma ngayo uverse 72. Allah says, laqad kafara alladhina, ngempela abakholwa qalu labo abathi inna allaha Allah huwa al-masih ibn maryam, Allah uyena uJesu. Abantu abakhuluma leyo nto leyo abakholwa, abathi uJesu uNkulunkulu, abakholwa nhlobo. Okay, ake sizweke ukuthi uYeshua yena ngomlomo wakhe uthini. Walla uyaqhubeka uthi waqala al-masih, uMesiya yena self, uJesu yena wathi, ya bani Israel, O children of Israel, O bantwana baka Israel, u'budullaha, khonzani uAllah. Ngomlomo wakhe khonzani uAllah. Rabbi, umdali wami, umondli wami, waqala ngaye kuqala. Rabbi wa rabbukum. Allahu Akbar. Rabbi wa rabbakum, umdali wami nomdali wenu. Amazwi kaYeshua layo indodana kaMariya. Yingakho Allah athi abathi uJesu uNkulunkulu abakholwa. Ngiyathemba ke maKristu nilalelisise. Akusho mina, ngifunda isambulo sokugcina lesi enisabiso kwenyoka ukusifunda. Ngifunda sona ke mina. Lalela. Uyaqhubeka futhi uthini, innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Ngempela loyo muntu loyo owenzela uAllah, owenzela umdali wakhe abalingani, abancedisi, izifaniso, othi uzele unendodana noma unamadodana noma unamadodakazi, loyo muntu loyo faqad harrama Allahu alayhi, uAllah wenze ukuthi kungavumeleki for loyo muntu loyo okhuluma layo mazwi layo. Yini engavumelekanga kuye? Aljanna, iparadise. uAllah wenza ukuthi iparadise, lowo muntu loyo akanalo ilungelo lokungena eparadise. Umuntu okhuluma lawo magama layo, okholelwa kuleyo nto leyo ngomlomo wakhe nangenhliziyo yakhe nangezenzo zakhe. Kusho bani? uYeshua indodana kaMariya uqobo lwakhe. Ngisaphinda futhi maKristu, maNazaretha, malokuzana, maRoma, mawashtawa, yiliphi leli zulu leli enithi nina nizobe nikulo? Njengoba nithi lapha abangcwele beyophumula khona, vele abangcwele bayophumula ezulwini, akushiwo nina, kushiwo abangcwele. Yiliphi ke nina leli eniqhoshelana ngalo? Ngoba nama yizwa khona manje sekusho uYeshua ke manje uthi ngeke nilibone izulu, nithi uJesu uNkulunkulu. Kusho yena ngomlomo wakhe manje. Yiliphi ke nina leli eniqhoshelana ngalo ke nina? AmaNazaretha azobe noShembe ezulwini, amaKristu azobe noJesu ezulwini, amawasthawa akhuluma kwawo nawo, amaRoma azobe noMariya ocobile ezulwini. Yiliphi leli zulu leli enikhuluma ngalo? Ngoba uAllah uthi elakhe ngeke nilibone, ngeke nivulelwe ngisho amasango alo. Vuka mawulele, vuka Taki, sikhohlisiwe siyindle emnyama.
Siyanivusa ke bafowethu, vulana amehlo nivule ingqondo, niphume ebumnyameni nize kuphi? Ekukhanyeni. Wahu nar, angeke bangene eparadise, kodwa indawo yabo abalungiselwe yona yini? Isihloko, umlilo. Allahu akbar. Wama lidhalimina min ansar. Futhi abantu abangalungile abayikuba nabo abasizi. Abantu abangalungile, njengoba nizobe nilapha esihogweni, akekho noyedwa umuntu ozonisiza. Angikuphindele, maKristu, maNazaretha, maRoma, ma-Watchtower, nani nina enikhonza amadlozi, uma ngabe senilapha esihogweni, uthi Allah akekho umuntu ozonisiza, niyothi nidinga usizo ningalutholi. Phenduka ke mfowethu kusemanje, phenduka ke dadewethu kusemanje, ngoba akukho ukuphenduka ngale kwethuna. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.